Sanibona. Njani niyaphila? Let's hope niyaphila bafethu. Mfowethu Mkhonza lo nibingelelayo. Sithembe konke kuhamba ngendlela lapho nikhona. Angamukela onke ama-new subscribers to this channel ku-YouTube kanjalo na ku-TikTok. Ngimukela ama-followers. Bese ngicela ukuthi if you haven't subscribed ku-YouTube, please do subscribe and also press follow la ku-TikTok. Sikhulise channel yethu siye phambili, ngiyabonga. Izolo sizwe indaba ezithi i-Constitutional Court, inkantolo yomthethosisekelo, ithe isifike esinqumeni sokuthi ikhiphe i-judgment odabeni oluthinta iphalaphala olwalufakwe i-EFF ukuthi bacela le judgment isheshe ikhishwe noma ayikhishwe i-Constitutional Court ngokushesha ukuze kuvale ukuthi ingabe uPresident Ramaphosa akukho yini lapho aphula khona umthethosisekelo noma usection othile lapha kumthethosisekelo endabeni yokutholakala kwemali ephalaphala and everything nje ethinta iphalaphala. So ke sifuna ukwazi njengamanje ukuthi i-Constitutional Court ithini, ingabe uPresident Ramaphosa usafanele kanti abe uPresident, ingaba kukho yini umthetho awephula kwi-Constitution ngodaba lwasephalaphala ukutholakala kwemali komatrasi nani. Ithe-ke inkantolo yomthethosisekelo hayi within a month nje izosikhipha isinqumo. Kuyahlekisa ke lokho. Kwakhona nje ukuthi i-Constitutional Court ithi within a month izosikhipha isinqumo noma esikhathini esingangenyanga izosikhipha. Yini eyenza ukuthi ingasikhiphi vele? Yini leyenza kuthatha isikhathi? Ukhumbule ukuthi sekuphele about 500 days manje. For about 500 days. Yayizwa leyo nto ukuthi ikhiphe lesinqumo. Ibizwa ngani le nto bafethu? Ibizwa ngani le nto? Naku ke manje silindile, asazi kuyokwenzakalani. Ngizobuya nevideo ngithi ukungena kuma details kulolu daba lolu ngiphawula ukuthi mina ngilibuka kanjani, kusho ukuthini lokhu, singathini ngeinkantolo especially ngayo i-Constitutional Court, singathini ngoPresident Ramaphosa himself kuyo yonke lento, yini esingayiphawula ngayo. Ngishothi nje ivideo yamelandelayo izokhuluma ngokuqondene ngqo noRamaphosa ukuthi isho ukuthini lento leyo ukuthi le ndaba iphalaphala ithatha isikhathi eside kangaka ukuthi kukhishwe i-judgment ngayo. Ngiphinde ngiveze ukuthi kusho ukuthini nge-Constitutional Court nangeinkantolo namajaji ase-South Africa ukuthi kuthathe isikhathi eside kangaka ukuthi azokhipha i-judgment ngalolu daba. Ngizongena ngijule kuvideo elandelayo. Okwamanje nje ukuthi ngizo-highlighta la ukuthi yes, i-Constitutional Court ithi isizoyiphendula noma ikhiphe i-judgment kulo daba olwafakwa i-EFF oluphuthumayo lapha i-Constitutional Court ukuthi iphendule ngalo. Angeke ke ngingene kuma details kule video, kwelandelayo ngizongena. Yiloko nje ngizoniletha noma ngizonazisa ukuthi lolo daba ngiphezu kwalo, ngizobeka engikucabangayo ngalo bese ngiletha kini ukuthi niphawule ukuthi nithini ngalo. Mfoka Mkhonza lo. Asihlangane kuleyo video ke bafethu. Thank you so much. If you haven't subscribed, please do subscribe and comment kulokhu and also share the video and also follow on TikTok. Thank you so much.